nenzani ezweni lo mbuzo lo umbuzo omkhulu lo oke wabuzwa uMSC ubuzo lokho uzobhuti omdala ethi nenzani cabanga sesisenza nje night shift manje nenzani ezweni umbuzo nje omkhulu umeli la sisemkhondeni la emkhondeni ke useMaritzburg noma usemgungundlovu noma usemsunduzi kuzoba nokuthi uyibiza kanjani umkhondeni operator la usebenza laba ka N3 ukuthi ke uthatha ama truck lapha ku N3 ezokalwa la kuzocheckwa abashayeli ukuthi basesimweni phinde futhi umkhondeni usebenza laba ka R56 Fox Hill lama truck amakhulu nawe ezobhekwa la ngaphakathi yabona kule operation ke ngake ngitshela ngayo esikutshela ngawo umhla ka1 ethi nenzani la ezweni kabhuti omdala mhlambe ke suke sikhulume nondaba ezinhle uspokesperson we department kwenziwani iyaqhubeka le operation ngwenye ubhuti omdala wathi asenze le operation nenzani ezweni ulunenzani ezweni sasithi thina into ezogcina emini manje le operation ifaka no immigration ifakwa ama abnormal ifakwa udriver abaphuzile kwenziwa nenzani ezweni awutshela abantu nangu noncube lapha ko immigration naye uyabona nje ukuthi kusetshenzwa ngomnyama akulelwe babuncube cha umthombeni uthi #nenzani la ezweni siyabona ukuthi insizwa lezi seniyayithatha nisa ngaphakathi lapha kunjalo impela zo4 siyazibopha ngoma konakele siphula umthetho konakele kwenzekeni zenzeni insizwa zakithi ezweni well insizwa into eziyenzile laba bala nezingene ezweni ngendlela engekho emthethweni sahlala ngendlela engekho emthethweni zaphinde zasebenza ngaphandle kwama work visa so therefore ke siyabacharge manje for being in the country illegally and for working in South Africa in contravention of their conditions because abanye banama valid visa but their contravention because ivisa ithi uvakashile yena wena siyasebenza ngeke ufike ube ivisa bezophinda usebenza so mawuzosebenza ufuna ube ne work visa so ke abanye abawu2 banama visa are valid but they are working abawu2 abanalutho bashayela ama-truck angakanani laba bantu ama-truck abahamba ngawo ama abnormal nankala ngaphansi aba driver so akukho emthethweni kusebenza kwabo so ke sizofaka umthetho siba senkantolo kusasa afike umqashi phinde simbophe kwayena onja kwasani niqala ngo-drive siqala ngo-drive niba bi-truck lapho beka i-truck umqashi afike phinde simfayine kwayena ngoba kuyicala qasha umuntu anganayo ivisa Africa My Continent ithi into kaMntombeni nenzani ezweni akasikhuluma no-spokesperson we-department nisifaka ngomnyama manje kusebusuku manje nithi asosenza kumnyama cha njengoba ke umthombeni nasho #nenzani la ezweni cha uRTI insizwa lezi isebenza kakhulu kuyikhandla njengoba ubona nje Butayanda basebenza ngempela umthombeni uthe uyabonga ukuthi i-operation #nenzani la ezweni bayiqhubeka bayisa phambili uma ngabe ubheka imali engabe isilahlekile ila ku 200,000 ama truck la awu 14 abnormal asebe wabophile ubaba uMncube njengoba umthombeni nasho ukuthi kwakhuluma no deputy minister uNjabulo Nzuza ukuthi i-team yaka immigration unit isebenze nethimba lela ka RTI njengoba ke wawukhona lapha ayanda ngesikhathi kune grade 177 ama traffic officers amasha sebenzisana nethimba leli liholwa uSkananda la emkhondeni #nenzani la ezweni awusikhombisa lama truck nje noma ungasiza usinika wona onkodwa usikhombise amanye lama truck ashaywa insizwa lezi kuthiwa befike lapha kuthiwa zivakashile amavisa okuvakasha kodwa zitholakala seyidonsa ingusanguza lezi ya inkinga la ngwenya ukuthi umthombeni njoba dash ukuthi into angayithanda ukuthi awazi ukuthi khonani la phakathi yes lezi zinto ezilapha phakathi abazange baze bahambe bayo declare lapha na permit office yes ama truck amaningi awana ama permits uma ubheka futhi mangabe u check nje ama statistics athi silahlekelwa imali ezala ku2 to 5 million abanye bathi ke ingaphezulu ngenxa lama truck amaningi 14 awungenawo ama permit awakhokheliwe akwazi ukuthi khonani phakathi abanawo futhi ama PRDP okudriver njoba eseshilo ubaba uMncube ka immigration unit ukuthi
iy'ncwadi zabo ayiphelele. Yes. Akufanele ngabe ibala. Hey, bafowethu nodadewethu, brothers and sisters, mina I will always tell you one thing, simple, straightforward. The writings, the message is on the wall. Yabona kubhaliwe ukuthi if you don't comply with the rules and regulation nomthetho wase South Africa, I will meet so phumula eWestville. So ezinye zezinto try to be compliant. Lokho kuzosilekelela kakhulu kwenza ukuthi izwe lakithi kube izwe eliphephile. Yilokho mina ngingakusho sothi kusasa bese sivuka ke sizobala kahle sesibuka kahle kumsebenzi ngempela ukuthi ungakanani umsebenzi. Njengamanje sibanjwe ngejazi kwathiwa cha phela ukusebenza sisebenza emini sisebenza ebusuku. So nana laba ke o-driver bama truck abayinika ukuthi hayi sizohlala sizovuka ngo12 amaphoyisa aselele hayi kuyabheda mfowethu angifuni ukudlala ngawe. Kuzofika kuboshwe u-driver ku-impound truck bese kuboshwe i-owner. Inkulumo imi kanjalo ke, don't kill the messenger. Okwakho comply nama rules nani nama regulations ani umgwaqo bophela. That's it. #nenzani la. Nenzani lapha ezweni. Siyabonga kakhulu.